Sanibonani, siyabingelela kakhulu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha kuyisonto, siyabingelela. Emakhaya zonke iy'ndawo siyabingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sithembe ukuthi abantu bayaphila, ukuthi abanye enkonzweni bakhonze kahle, nathi siye enkonzweni sikhonze kahle, sesibuyile. Sibonga uNkulunkulu nje nanamhlanje, sibonga uNkulunkulu nangeweda ukuthi sikholile kulezi iy'nsuku kushisa kakhulu, kodwa siyabonga nje umuntu uthole nethuba lokuthi ake ambathe alale embethe nje. Kushisa kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngokukhola. Hayi ngoba ngempela guys, into beseshile selishise kakhulu. Yabona nje mina ngiyasikhumbula ukuthi bengiyelo boni kwase ngiyi-dark bone, but ke ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi kule nsuku ukuthi uphola kancane. Sithemba ukuthi nonke ni safe kuzona zonke iy'nkabi lapha nikhona. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ngoba izulu ey'ndaweni ey'ningi njengoba bekade lokhu linetha liduma lonile ey'ndaweni ey'ningi, kwezinye iy'ndawo lahamba nomphefumulo. So uNkulunkulu nje siyambonga kakhulu ngokuthi kungcono kakhulu ngoba nakho ukushisa akubi right kwabanye abantu uma sekushisa kakhulu, kodwa nje kona konke siyambonga uNkulunkulu ngokuthi nje asenzele umusa. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Qhubekani-ke nithandane emakhaya, qhubeke ihlale kahle emakhaya nonke. Masikhuluma ngothando, asisho ukuthi uthando sikhuluma ngalo sithi uthando lwabantu abashadile, lwabantu abathandanayo, abantu abasebudlelwaneni. Sikhuluma nje ngothando lwabantu bonke, ukuthi thanda umakhelwane wakho nje ukuzithanda wena. Kanjalo nasemakhaya masithandaneni, siphinde sihloniphane, omdala ahloniphe omncane, nomncane ahloniphe omdala, kanjalo. Ikakhulukazi futhi into evukayo nje kumina ukuthi kakhulukazi abazalwane, uthola ukuthi ikakhulukazi intsha enkonzweni be-right, Nkosi yami, bahlonipha omama umfundisi nobaba umfundisi, kodwa emakhaya jororo ayifunakali leyo nto. Le nto oyiphilayo enkonzweni iphile nasekhaya, kuze kubonakale ukuthi cha ngempela ukukholwa kukusizile. So nje ungabi yinto eshintshayo. Ungabi amphibian, uphile emanzini uphinde uphile enhlabathini la kule nto le kuyini uphile kwi-amphibian, abe-amphibian ayisesibathi. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu aligcine, uNkulunkulu abe nani usuku lanamhlanje loluphethe kahle. Lethi njalo ukuthi ingabi izinto ey'jikajikayo kanje bakithi, ungabi ixoxo, uphile emanzini uphile emhlabathini, ningabi isivuvu. Ubani into eyi-one. Yabo, siyabonga.